Hayi injalo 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 ayijiki kuma isinje. The oldest one of the oldest ways ukubona isitha sakho yini le. Alright, hayi ngiyidlalele kanje yabo, waphuma ilanga nje. Yini esiyaziyo ngokuphuma kwelanga? Ngazi kanti nifundani kogobela benu? Angazi mina. Uma ucabanga usakhula usayingane noma idala kanjani, uhamba or manihamba nize niyobheka mhlambe noma niyinyangeni noma nengomeni, whatever the case may be, ebese kukhishwa into eyisimo sesibuko. Anikhumbuli izinyanga lezi ziba nale ney'nyoka lezi ey'ncane lezi ey'fakwa kule igubhu encane ile ishandisi lesi, I don't know what you call them, fake la, kufake namafutha ukuthi yabona inyoka phela leya, ubone ha hayibo yini leyana yini, cha imi woza la, khipha la, faka la, cha woza la, cha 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 cha, bese uthi buka buka la esibukweni, bese uyabona uthubo. Yeah, bafowethu, then there's a natural way. Angazi, hawu, angazi kanti nina, hawu, umuntu nomuntu nomsamo wakhe, abanye obuza emsameni kanti nikhuluma nithini emsameni? Angazi mina, ngabe ngibuza umbuzo obhedayo mina. Uyabona uma isitha sisebenzisa umuntu omsizile okanye umuntu omsizayo, kuba nento e-obvious ekumele uyibone. Kunezinto eziyimibuzo, number one. Kuba nezinto ezishiwoyo ukuze babone ukuthi wena ucabanga kanjani kanjani nani nani. Angithi uyisilima nje wena, awuboni? Angithi uyisilima, idla la, ukhipha ilukuluku, ukhohlwe. Hey hey, shut the fuck up. Shh. Relax. Angithi uyisilima, awuboni nje? Oyi yazi wegogo, hayi yazi wemkhulu, hayi yazi ngikuphupha ngikuphupha, oyi kunento, fuseke fuseke. Yawa mina uma waqalwa ngitshethi uyangibonelela, ye ungangidakelwa mina, ungalingi ungidakele, uyangibonelela. Yididi lelo mfana wami, yididi, yididi lelo, uyangidakelwa nje straight. Ungibonelela ukuthini wena? Ubani wena kimi? Ubani wena kwabantu abakhuluma nami? Ubani wena ubonelela mina? Angijwayeli kabi mina, alinge nje ngijwayele nje ididi. Already red flag yonke into eshevu walokho. Kahle wena, awu ngempela, hayi sokwenza uyazi kuphi khona emandulo. Wena uyinganyakini, okusho ukuthi unabantu abakubhekile bakini, abakini abele bakhulume nawe. Maye umhlolani, umhlolani, imhlola yini habi? Hayi mina khule, hayi ngikuba efusek, hamba nalopho phupho lakho, ungangidakelwa mina habi. You need to be at that point. Ukanjani? Angazi kanti ukhuluma uthini emsani wakho. Ngizoze ningizwe, ungizwe, ngizongizwa injalo nje.